Asikhandanga imvuselelo i-entertainment. Sikhanda imvuselelo to revive you. Uzivuselele ungafi njengesidakwa, ungafi njengesifebe, ungafi njengesigebengu, ungafi ufe umzalwane. Kunezinto lahlile zomzalwane. My Jesus. Imvuselelo le. Amele kuvuseleleke emaculweni, kuvuseleleke entweni esingamaphila ekhona. Yebo kunjalo. Awu. Kuvuseleleke entweni efanele njengomzalwane. Akukhangela usathana angakutholi. Oh my Jesus. Nizomkhulumisa kabanga ke. Sathane uyaphi? Uthi ngibuya kusulazuleni nasekhamba hambeni komhlaba. Sengahamba. Ngicela ukuhamba baba ngoba ngathi asizuzwana namhlanje. Hayi siyawuzwana. Namhlanje ngikukhulumiswa ukuthi asizuzwana namhlanje. Ubuyaphi Sathana? Ekuhamba hambe nasekulazuleni. Uthi awuyibonanga incebo yami emhlabeni mawuthi ubonakala ukuthi emhlabeni awuyibonanga incebo yami ethembekile ewumngane wami nengiyithandayo emhlabeni awuyibonanga? Uthi hayi ngiyibonanga. Inkinga wena ubeka isandla phezu kwayo. Sithe izolo sangena zasho sangena. Sithe izolo akathunywa ongambethe. Hayi sasesingena. Ongambetheyo akathunywa. Esisonjalo izolo siqedeleke sasesingena. Uyakhala uSathane uthi ngifikile emhlabeni ngawabona amaqhuma ngawabona amathafa ngabona intaba kodwa ngibonanga lutho. Simple wena uNkulunkulu isandla sakho. Hawu isandla sakho wena uNkulunkulu isandla sakho. Sisuke sahlala phezu kwakho. Ngabe ngimbonile baba olifandi ngimbonile. Suka wena uNkulunkulu wamvikela. Awu kunezinto zenzendlini kaNkulunkulu ngakukhamba izivikela. My Jesus. Sizongena kule nto yokwembatha. Sithi izolo sangahamba befundisa abantu abefundisana. Sithi izolo lo mfana uzalwa uyise. Emzala ebuchwepheni bakhe. Ngamanye amazwi uma ezalele ebuchwepheni kusho ukuthi akusiyo nento engalindelwa njengomfana osmart. Nomethuke othi impendulo yikhona.
sivele kuwo asho ukuthi uNkulunkulu wethu akanakusho. Sikhonza uNkulunkulu okhulumayo. Asimkhonzi lokho osheshayo ukuzwa. Angizwa kahle ukuthi mina simkhonzi nosheshayo ukuzwa. Bese ayaphuza uphenduka lo okhonzwa yithi instant and now immediate and Jesus. So what just pendula now? Instantly. Uyamuzwa methi ngiyabonga babungizwa njalo. Akasafuna impendulo lapha. Ungizwa njalo. Akusathi nokuthi ngiyofasta lapha ngoba sengizwile. Ngoba ukuthi ukuzwa njalo. uDavid embona uthi kuhlupheke ngibona yakala Jehova uthi Jehova wasindisa umphembe nasona ibintu yakudlala wangiphakamisa akathuli lona ana inkinga yenza ukuthi lo mkhonzayo angaphenduli akaze agqokisa Sangavala abafundisi baloninika kahle amavesi kulevikeza. Determine. Lo mfana lithi iBhayibheli bamzonde kakhulu umuyise emthungela ingubo. Lithi ke iBhayibheli lesingisi lapho then he uplifted ilevel yakhe yefavor uyise emntwaneni wakhe. Aphindeni umthandile esamthanda mntakantwana umthandile ngalesikhathi esamthanda nje umntwana wakhe ngalesikhathi eqala ukumlungisela ingubo uuplifte ilevel yefavor yokumthanda umntwana lithi iBhayibheli ke kulowo ndawana lithi ke leyo nto itrigate lokudana ibrotherhood uba imzondo ngoba umonga la imbathi awunasida awubona lo hamba la istawa uhamba naye awubeke imbathi dile baphela lo unele bamgqokisa ingubo akwangasuka abantu baphandle basuka bafwa yakhuphuka izinga lenzondo bamzonda kakhulu sure ngoba uNkulunkulu bangcwele mekhuphula isethembiso sakho kuyena esithatha oshawa ake ngikhulumele basolane ngoba ngathi ngizalwe namhlanje ingedwa nje ophuze uNkulunkulu kawakhuphula izinga nangabe ekhipha abantwana baka-Israyeli eGibhithe right lithi iBhayibheli babe nesikhalazo sokuthi lo owusikhiphe naye uyentabeni akangabe sabuka ngoba makulahle
ithemba lasendulo isukele inayo indlela enye. Laba bebenethemba kuMoses, uMoses akangabuye entabeni. uNkulunkulu wafika wamngcwaba entabeni kophela nya. Kanti uNkulunkulu useqhoba uJoshua lo. Sure. My God. Ngathi ngibona amadolo kaJoshua baba. Inkosi yami. Joshua uwe kumele uqhubeke nebandla. Kanti Joshua siduma sisentabeni. Ithi message kaNkulunkulu Joshua uqhubeka nebandla. Athi Joshua umuntu owaziwayo lahlela uMoses. Yeah. Nkulunkulu munye. Kodwa ngibona ukuthi azongisiza masinyane namhlanje. Akasuthi sinake siyokhalela uNkulunkulu namhlanje. Ukuthi ngalesikhathi lo mfowethu lithi iBhayibheli bamfaka emgodini. Mabaqeda ukumfaka emgodini bayolandula kuyise ukuthi ilwane zasendle zemvile, right? Lithi iBhayibheli baphinde bona benza iceba siyofunda uverse number 18 kuphela ukuthi kule ncwadi Kathele sisi. Sifunde lapho verse number 18. Nkosi Jesu. Yes, funda lapha. 37 verse number 18. Verse 18. Yes. Sondeli kubo bamenzela ugobe lokumbulala. Bakhulumisana omunye nomunye bathi bekani inyanga yamaphophiyeza ngaloko sansi ibulala siphonse komunye wemigodi. Yes. Bese sithi isilwane sibi sidlile. Yes. Sibone ukuthi azakuba yini amaphupho abo. Urubeni wabuzwa wamaphula esandleni sabo ukuthi asingambona. Alright. Kona indawo esengala. Urubeni okay. Yeah. Asingambona. Urubeni wathi kubo ningachithi igazi. Mphonsani kulomgodo sehlane. Ningabeki isandla kuye ukuba amaphula esandleni sabo ambuyisele kuyise. Awumadoda abefule esandleni sabafuwa ambuyisele kuyise. Singavala akukhandwa imvuselelo yebandla. Kukhandwe imvuselelo ukuzomisa uRubeni. Abazothi buya esandleni sempango yabafowenu kuyela kubaba. Asithi simono thina kodwa intukuthelo yabafowenu yithi bulawa okokuqala. Intukuthelo yabafowenu ithi yenze njani? Bulawa. uNkulunkulu uvusa uRubeni. Bengakhuluma ngoJoshua, uNkulunkulu uyamvusa umuntu. Phakathi kwezithe ehlasele wena uNkulunkulu uyamvusa umuntu. Phakathi kwabantu abathonda uNkulunkulu uyamvusa umuntu ozokubuyisela kubaba. Wena ukube kuya ngempango yabafowenu ngase wafa. Kodwa
akasithathe isilwane. A shadow of Christ. Kwakuyisithunzi sikaKristu engambuliwe, uJesu engakafika. Ukwenziwa kwalokhu uRuben uvela njengalo seNazaretha kulezinsuku esombula uKristu indoda engena esikhaleni la kungekho umuntu ongangena khona. Simbona mabe umfuna ethuneni. Lithi iBhayibheli ukutholakala kuhleli ingelosi phezulu kwelitshe. Ithi nimfunelana ophilayo kwabafileyo uRuben. Sure. Bona bebeshiye bebeke netshe bethi kuphelile. uNkulunkulu uyamvusa uRuben in your situation. Alimzwanga. Baba ngicela uphinda bese ngiyahamba. Le scenario isivezela isithombe sikaJesu engakambulwa. uRuben ulandula ngokuthi okungcono masithatheni isilwane. Sithele ingubo zakhe. Wayesenzela indlela ingekho ngoba yayisingekho indlela. Sibona kanjani ukuthi indlela yayingekho? Wayesemgodini uJosepha ngesikhathi. Uthi ke akangafi ukunoma ukuthi ezakufisilwana. Maqeda kufisilwana mina ngiyoreporta kuba kuthi umntana aphuthishe kwami. Okhona umhlabelelo uthi uyasinusela imihla ngemihla. Ngalesikhathi abantu befuna ukubulala umoya kaNkulunkulu uyavusa my Jesus. Notozwelana nawe. Notozwelana nawe. Ngowazi ulaka likaNkulunkulu kubantu abangabulala wena. Ngikukhuluma ngokusobala. Umuntu ebulala umuntu ulaka likaNkulunkulu lehla. Ngikhuluma ngokusobala. uKhayina ubulala umfowabo uyamgqiba ungaboni umuntu. Lithi iBhayibheli igazi lomfowabo lakha. Ay Jesus. Lathi ngibulawe kabuhlungu. Naleli kaJosepha bezokhala uma abafowabo bembulele. Kwawukuthi ngenxa kaKristu ongambuliwe. Nangu uRuben okumele abe sihlalo sokufa. Uma ngezufu uJosepha sifuna ukuzwana. Josepha yini leyo ongayifeyila? Yeah. Zwawela seGibhithe. Joseph. Joseph awubulawanga ngani? Kuwukuthi kunempi. Kunengazelo ezidingakalayo eGibhithe. Ongenamuntu ongahlasela lemibono. Sengifuna ukuthandaza ngoba ngibona sanibona. Kunejele okumele ngabe ngohengwa abantu ejele ngenxa yokuthi akucaci imbono laphaya. Joseph uhlengelwani nguRuben. Ngihlengela ukuthi kungafa abaningi. Noma mina bengisesingeni sokufa. Kodwa ngenxa yokuthi impilo yami ayisaqomelelanga kimi. Kodwa abaningi okumele basindiswe ngami. Angikhulume nawe. Ngithi mina waye ungafanga kulesiyagulo. Ukuthi ngabantu ade kumele baqomeleleke kuwe. Babheke wena bathi uNkulunkulu masiza loya. uNkulunkulu asukumisa loya. uNkulunkulu aphakamisa loya. uNkulunkulu akhipha lo muntu entshoneni. uNkulunkulu akhipha lo muntu enhluphekweni. Nami ngiyenza. Lokho ukuthi wena uthola umsebenzi ngoba uyaqualify. uNkulunkulu zama ukufeza uRuben among your family. Jesus. My Jesus. Ngoba
bayazi vele ukuthi ngithakathwa kwamamkhulu mabesha. Bayasho vele ukuthi umamkhulu wena oblocka impilo yethu. Bese kuthi uNkulunkulu uthola umsebenzi kuze umamkhulu engezufi. Wena ukuthi unemoto ngoba fanele ngawe drive. Kodwa uNkulunkulu usehle ngabantu abangafa ngenxa yenzondo lapha kubo. Baba ngeke ngakhuluma amazwi abuhlungu nyaka ophelile lapha ebandleni ngathi uNkulunkulu ufuna ukuvala amaqhawe amaningi la eDavidton. Abefundisi bakhona behambe bayothola umsebenzi. Wabuya wathi uNkulunkulu baningi abantu abazofana. Babulawe inzondo yokuthi hey. Ethi khona uNkulunkulu azobanisela ukuthi kusindiswa abanye labo bengasindisiwe bona. Baba mawuphuma kofosulo la siwehla lapha naphansi kunebhodi elithi Mbangela ungekho Mbangela. Ewe kunjalo. Uma ungakhulile la ingqondo ngathi ufikile Mbangela ngongabona lela bhodi. Ukubona mawuphuma la phuma la sihlahleni kunebhodi elithi Emalahleni. Sina Emalahleni lapha. Kanguzo mabuthi uthini manje ndoda. Wathi ngize kuwe mama Sotho. Ngithi mina khona abantu abakwaziyo lapha ngenkinga zakho. uNkulunkulu le nkinga zakho ubona njengebhodi. Sala uNkulunkulu afuna ukuphakamisa khona. Ngikhulume kahle baba ungishayise emthani mangakhulumanga la. uNkulunkulu kunenkinga azehlisayo. Azehlise ngenhloso yokupromota. Lo mfowethu ufaka umgodini. Ngenhloso yokuthi a-rejectwe kubo. Ngaleskhathi rejectwa kubo kuthiwa ngeGibhithe kunenkinga kulo. Ngaleskhathi ufaka umgodini kulelizwe eGibhithe kuyavuleka. Ngokusondela kwakho ungena emgodini usithela phansi. Kungabi nathi kunabantu abangeke besafa eGibhithe. Kunabantu abazocecelwa amaphupho eGibhithe wena ungesho. Wena ufaka umgodini ngokwafweni. Nabantu abangayayaya. Kunabantu abangathaba. Asifisele ube right. So therefore it is kumgodi. Ukuthi noma selo ukhona lebantu esidongo usemgodini. Awumadoda. Kunabantu babesithandaza nabo kodwa bakhupha umgodi selosithandaza. Bathi noma sithandaza kodwa kathi maya moba. Unobabiza uthi asiyohlabelela nabo siye ku-fasting uyazi. Ngiyakwehlisa ukuthi siyaphansi ngawo. Kunabantu abasetshenziswayo. Noma ubaphathela ukudla. Lithi iBhayibheli bambona esebuthi. Kunabantu abakuzonda namhlanje abakuzondi ngoba uJosefa ogqoke ingubo kuphela. Inkinga abakubona usekude. Kunomuntu okuzondela ukuthi ugqoka kufanele angagqoka yena kanje. Uthi aphuma athi kwenzani lokhu nophethe. Lephuka ngagqoke yini ukufana namadodana ngamakhaya. Kunabantu abanjalo. Bathi yini Usubenza amathobazi. Usubenza amathobazi. Uthi uyarivesa nalabo abantu urivesa wenzani ngemoto endala zikho lezinto. Inhliziyo ophile. Akafanga noma bathi bona ufile. Akakhuluma nawe ngithala lapha emuva. Asangefe sebeshilo bathi ufile. Oh Jesus. Azange. Awuzwe. Declare. Awuzwe. Lalela. Asangafe. Yes. Sebememezele uyise.
ufile nayo ingubo ade ayigqokile. Wakufanele uJoseph angamcabanga ephansi lapha emgodini wathi phezulu wala neva ukuhlala kaJoseph emgodini. Lithi iBhayibheli waluka ibopho ngendwangu emadlebudlebu wasemphosela ngoba ayingabazalwane. uNkulunkulu uzathatha indwangu esimadlebudlebu ezokulanda kuloyo mgodi. Lithi iBhayibheli wayesalela uJoseph unena uJoseph akandindumisa iyandwangu bezibame evaka emgodini iyalungisa indwangu akayiboni waleshila Hallelujah. Ngeke nimkhuphule mayetha wezwa ukuthi hayi isisindo senzondo ade singibeke emgodini noma ngithi ngiyazama awentowajahile ngokutshela isisindo sabafowethu lesomyalezo wasekhaya already sengifile. Kusho ukuthi ukudonswa kwami kudonswa njenganendwangu engidonswa ngayo. Lithi iBhayibheli indwangu ibimadlebudlebu iyele kuboleni banayo indwangu ngoba nayo befaka emgodini njengento ebonileyo engekisavuka. Wathi mayebamba kwavuka lento ethi khona ithemba emthini umunqungu ungabuyihlume kunye nehlumela lawo futhi ke mayebamba la kuvuka iphunga lokuthi ungophilileyo noma kuthiwa ngifile ozali matho wathi eyithothi indwangu wayizwa yakunika ithemba wabona ukuthi akukhuleki ngenxa yokugodini isinto liswayindoda esemazulwini usekhonza waphezulu kwakho asimuphakamisa wathi bephakama bakuphakamile ibhithi lathi ngakeni nimrejectile namlahla ngakini eGibhithe asinamuntu angasiphakamisa yena noma nimthengisa ngemali yamukela uyafuna umuntu ozokhathisa amaphupho ngoba nawe ulahliwe warejectwa wavalelwa phansi shuzekani inkosi ephakamisa ngawo ethi what
noma ngifa mina Oh, Jesus. iphupho lamalifana angasatolikeli bafowethu noma angasatolikeli kodwa kunabantu abangifunayo noma bangasathangele umndenini kunabantu abangifunayo kuphula mama Jesus. ufuna ukuyela ekhaya namhlanje ukuyohlala phezu kwalowo mgodi okwathiwa lapha nina kunamuntu oyophumelela uhlale phezu kwawo ukuthi ngikhushulwa ngezinto ezingathenjwanga ngezinto ezingathenjwa ngakhushulwa ngendwangu ezimadlebudlebu ngakhushulwa befundisa abathe kukhona ithemba kini noma ngishe mangithi ngiyababheka nabo befundisa bakhothema kodwa kwakuthi ithemba lasendulo alike emntwini lunkulunkulu munye unkulunkulu igama lakhe unkulunkulu mandlakhe unkulunkulu mnini wangqobo uJehova sebawoshi Afuna isifele emgodini. Hayi Nkosi yami. Enkosi esikhonza ayifuna ufele lapho. Jesus. Hallelujah. Joseph akabonjana emgodini. Oh, Nkosi. Anakundichazela abaseGibhithe. Abanoma understand. Mina beningifakele emgodini. Wemtasekhaya. Zakho lesi ade bekufanele ngazo bengakaboni ababona Oh God. My Jesus. kuthi ngicela umqanele yona lekusasa wabe seyathengiswa Nkosi yami. baba ngiyacela ningiqanele wabe seyathengiswa Yes. ngenani yanga nje ikhona lezwi ikhona lapha ake ngizosabekile funda Israel wathi Joseph. Israel wathi Joseph abafowenu ababalusa umhlambi eShekemi waza ngiyakuthuma kulo. Wathi kuye ngilapha. Wayesethi uyahamba ke ubone ukuthi basahlezi kahle yini abafowenu nomhlaba. Uzunguyiselizo. 28 asithathe 28 ndazika Basedlula abathengi bakwaMidiyani. Bamdonsa uJosefa. Bamkhuphula emgodini. Bathengisa noJosefa kwaba kwaIshmayeli nezinhlamvu ezamashumi amabili zesiliva. awu Inhlamvu. Kodwa bakwethu awuze funda kahle 28 sasathandaza bazalwane sasathandaza bazalwane funda kahle 28 kwasedlula abathengi. kwasendlula ini lalela ntasekhaya kuleyo situation yakho kusekhona abathengi angiphinde lezo nyembezi zakho kusekhona abathengi awuzo ngithi mina kuleyo nhlupheko yakini kusazodlula abathengi ucela ukuthathele ntasekhaya Kwasedlula abathengi bakwaMidiyani. yebo Bamdonsa bamdonsa uJosefa. Bamkhuphula abamdonsanga kuphela bamkhuphula kodwa bakithi bamdonsa bamkhuphula. hey oh hey babona kunabangani bethu baba bakwazi ukusidonsa kodwa bafuna ukusikhuphula Sazile bakhona abantu bohlobo lokudonsa kodwa mase kufanele bakhuphule bashona phansi Jesu. kodwa laba bafike bamdonsa abangagcina ngokumdonsa
bamkhuphula akuba bathengisa ngoJosefa kwaba kwa-Ishmayeli ngey'nhlamvu ezingama-20 zesiliva. Asivali kunabantu abazobheka isimo sakhe bathakwanele ukuthi uhagwe yithi, kodwa kunabantu okungcono esingakuhlanganisa nabo. Yizwa, kodwa asikwazi ukusa kubo singatholanga inzuzo yenhla. Ngaphinda ukugcina baba, kunabantu abaright ukudonsa abakhuphuka, kodwa nabo babheka inzuzo lapha. Ngosikhulumisa indaba niyazazi nangena kanjani emsebenzini, niyazazi ama-position wethu babe bahle abantu ababezo-interviewa, kodwa uyazi nawe washayudala, kodwa basebethi ledinja. Nawe uyawazi umshado wakho ungenanga ngoba wawuthandwa la, bathatha inhlanhla. Mase sinathanda bathatha inhlanhla. Futhi abanye bethu babethi abazali babo siyabonga ukuthi uyahamba noSathane. Ubona ngoba mawuthi uyabuya uthi usuxakile kuthiwa akaphela umuzi ngaphandle. Beneliswa yinhlanhla. Nkosi yami. Awu Jesu. Uzothengiswa nawe. Amphinde futhi. Abanye bethu bathengiswe manje bengakaboni ukuthi bathengisiwe. Nkosi yami. Awu Jesu. Engakhulumi. Njalo engakhulumi. Uthengisiwe wena. Ubuzo unusual ukuthi unusual unendaba nawe. Unusual unendaba nawe, unendaba lokuthi ufanini. Bekwazi ukuyokulela. Uthengisiwe wena. Phela usmile. Wena awusigogo smilayo ngawe. Ozwa amathuba usefayisa awugogo uthi akathuli ngani. Selokhu uyagula asigeni ithi kodwa mengafa. Ngiyakutshela nje. Hey baba. Abanye bathengiswe nale mshadweni. Lapha. Ufanini. Uzokwazi ukuthenga imoto. Awuphise lapho. Kunabantu abasho njalo. Ufanele ngizothola. Awubhakile. Mawugula nabantu befamily yakini abangakutsheleli ukuthi babhalisile. Balindi inhlamvu ukuvala kwakhameke, balindi inhlamvu. Kunabantu baba bathi ufanele eDaveyton usokwazi ukuthola inhlamvu othola. Abazi ukuthi awutholi noma. Bacabanga ukuthi njengoba kuqeleleza izitulo zilethe inhlamvu la, yingakho ke bengakufuni ngempela, bakufuni nyani nyami. Nathi sesiyazonda oqabe bani bona lapha. Badume ngani? Bakithi. Ufuna ukuthi kutholakale inhlamvu. Sikhuluma ngosombala mlasekhaya mawubuyele ekhaya ubesopa. Uma bekhaya komzawa kuba hakho uphinde ubabuza umbuzo uthi mzala siyazwana ngempela noma. Uphatha kathi platinum yakho lakini. Uyabizwa my-brother usuziba la. Uno cousin bakhe abakushaya ngo-Wi-Fi bayazi ukuthi one day. Jesus. Asithandaza sifuna esinamba 5037 bese siyathandaza. Amen. Lo amen.
sir. Let's have a 50. Oh, Kusam. No. Ngicela sifundele la kwaMidiyani sebemthathile. Verse number 34. uJakobe wayesehle ephula ingubo zakhe wafaka indwangu yamasaka okhalweni lwakhe Yes. walilela indodana yakhe insuku eziningi. Yes. Konke amadodana akhe nawo onke amadodakazi akhe asuka ukuyomduduza kepha wala ukududuzwa Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuvulelwa amehlo kamoya. Abafowabo laba bakhanda icebo lokuthi bambulala. Yibo futhi abakhanda iconvoy yokuthi asiyomdudula. Angiphinda ucini. Batholile lenhlamvana. Yeah. Baphinde bathi asambeni siyomduduza. Kunabantu nasekhaya abakhangela ukuthi bafuna ukuthi uchaze kahle ukuthi yini ekhalisayo. Yakhuluma. Yeah. Ngithi mina kunabantu abazoza la. Hayi bazokhona bazoza ukuthi nikhaliswa yini. Hle yini enikhalisayo. Akazi ngamuza umuntu makushoniwe kini afike ushayithwe yini kahle kahle. Ufuna ukuza ukuthi into ayifake imisebenze njengoba umthakathi wakhe miyalele na. sure Ngiyakhuluma phela nje. Uyokhazake nawe nenyembezi embili. Hayi uphathwe inkani waquleka hayi ke wangena emgodini wathiwa yilwane haha akukho. Yo, Mina nokwenze njani? Indawo yakho wena ufuna ukukhaza. Kunomakhelwane wakho ongakubingeleli. Kodwa wahlala ngangakubona ukuthi Jesu uyakuza ukuthi kanti usudla lapha. Ufuna ukuthi ukhaze ukuthi hayi ukuthi ngibanjwe yikho. Bese athi hayi lento engiyithole. Ukanani nokukhaza. sure. Hey, madoda. Anizwe njalo. Yeah. Sasifundiswa lapha amazifundiswa lokubingelela amawikho. Yeah. okay Amen. Uyaphila inkosi sasigcinile. Amen. finish Manje ngowasena amakhola wonyuka awu amakhanda lawa awu bese sahamba nawo. Yewena shut up. uyaphinda Yo. Ay, madoda. Ubuzomthakathi wemkhazela uthula itestimony ukuthi ikhanda lifake kwakho liyasebenza. Hey, my God. Siqiniwe. Sisemsene enkosi mntana enkosi. Sizwa amandla kaNkulunkulu. Yebo hawu kodwa insuku sezizinde kangaka ngabona hayi ngisemsene. Lithi baba Sikhandaze lithi wanqaba. Ubani mduduka. Sasigama ngenyawo manje. Wanqaba. Ubaba mduduza. Kunabantu okumele bangayilethi induduzo kuwo. Hayi awuyizwa. Ngithi mina kunabantu okumele ungavumi ukuthatha i-comfort kuwo. Kunabantu okumele ungavumi ukuzohlala inhlanganiso nabo. Nizozwela nemshele nabo. Mabe kubuza ukuthi konke ayibona. Kanti nani kuphi eBhayibhelini ekhuluma lo wesifazane? Hayi ukuthi umntwana wayengafika wayefika umntwana. All is well. Ngoba ngomthakathi ozobuza ngamabomu. Akavuma. yes Ubaba mduduza. Ngaba ngenyawo akavuma.
akavuma hambi ekhaya namhlanje uthi angizuvuma ukukhava befundisa abangangithandi bazongikhamfatha bengikhamfatha ngisedlula baba bebena angizuvuma angifuni comfort yabantu abazokwenzeka shole suwe ngempela na kuthayi abangangithusi akavuma Yes, God.
Libachasi kabalako, gagamba